weza ephaphathezeka Zinoze liphaphatheka. waziditsho Ephaphathezeka. ecisha ehlanzeni asisi ebheke ngase qhubwaneni likanabantu walala phansi embhedeni omncane unobantu wahlala eduze kwakhe wayesemnwaya emhlane wakhe waze wamnandi bo read baba Unja wakhonkotha ngenjabulo. Emva kwalokho wazumeka embhedeni omncane neso elilodwa libhekile. Ngalobo busuku waxosha izilwane zasendle ezimbalwa. Ekuseni unobantu wamlethela ukudla okushisayo ngesitsha sethini esidala. Unja wakugwinya wakuqeda ukudla. yazi nobantu ukhonkotha unja ubusuku obuthathu izinsuku zilandelana ngizame konke okusemandleni ukufundiswa ukuba umqaphi omuhle kodwa kubonakala sengathi akukho nhlobo okufundayo. Angicabangi ukuthi uyoke ufunde ukuthi kwenziwa kanjani. Ngeke ngikwazi kubuzo ilismos kubuza unobantu emoyizela cha angicabangi kanjalo kuphendula unja. Inkinga ukuthi ulala ngaphakathi, izindlebe zakho zincane kakhulu futhi awukwazi ukubona ebumnyameni. Ngakho nginesu elingcono esikhundleni sokuthi mina ngifundise wena ukuthi ube umqaphi omuhle. Ngingavele ngiqaphele iqhugwane lakho ukukhokhela lokho ungangondla unginike umbhede wokulala bese ungenwaye umhlane.